abantu esigodlweni abantu bonke manje iyangidida phela mina ngiwazi amafoni nje ngiyaxolisa uthi uNkulunkulu baba mawuthi umkhulu akakuhlolele kunento ebefuna siyikhulume ngempilo yakho angazi kahle kodwa mengiqala ngilalela kahle kunomuntu owashona wakini osemathuneni lo muntu mayeshona washona ngo1972 kwaku October angithi uyangizwa baba kunomuntu washona wakini lo muntu kwakumuntu wesilisa uthi uJehova ke sihambe siyofuna umuntu owashona ekunethuna lakhe elimnyama noma elenziwe lalungiswa kahle kodwa lafaka ama-tiles amnyama noma itshe lethuna ngoba kunethuna elisetshenzwayo kunomuntu ekuthiwa uJoseph uyangizwa mkhulu ubani umuntu ekhaya kini ngoba ngiyezwa ukuthi uyagula ubani umuntu ekhaya kini ekuthiwa uJoseph uJoseph ubaba ongizalayo baba wabo ongizalayo uyiphinda khona mkhulu ubaba okuzala uJoseph yebo mkhulu kunenkinga kunento ekuthiwa kuhambe kuyofunwa ithuna lomuntu ekuthiwa uJoseph kube ngathi siyanisiza ngoba namanje mangabe ngilalela kakhulu esimeni sokuthandaza mekufuna sinikhulekele ubaba wakho ndoda wahamba wathwetshulwa umuntu kunenkinga kunombango emndenini wakho owavuka emva ukuthi kushona ubaba wakho ngoba uthi uNkulunkulu namanje mesilalela kahle uthe ubaba wakho seshonile kwakhona umuntu owumfowabo baba wakho ozongena uma wakho angazi noma uyangizwa yini wathi uMongcwele lo muntu mayifika engathi uzongena uma wakho ubengeve ezongena uma wakho lo muntu kodwa wezoqeda into eziyimali zababa wakho ngoba ngibona into eyimfuyo ubaba wakho washone umuntu ofuyile kakhulu uyangizwa mina kunjalo mkhulu kunjalo lo muntu lo wavele nje wafika nje wavele nje izinto zethu nje zaveza phenduka nje isho umbasi siphendukele ngiyaxolisa uma wenu njobe enganifuna ukuthi akanifuni uma wenu wenziwe kunomuntu owamenza kodwa ewubaba wakho engasiyo ubaba wakho kodwa umuntu owangena umuntu uma wakho uma wakho kuyimanje mangabe sikhuluma kunezimali zababa wakhe ezaphuma ngisho izimoto zigcina sezidayiswa manje kunenkinga kodwa mefuna mina ngiqale ngiyokhuluma ngendaba yethuna ngoba mangikhuluma ngeliba lika baba wakho nawe njengamanje uyagula into zakhe azihambi kahle umnyama nje mkhulu ngabona ku Facebook baba ulive ngathatha inamba ngafona ngoba ngiyabona ukuthi kumnyama mkhulu ngicela ukuthi ukuthi ungenani ngingene nje noma kanjani mkhulu ungiphindele ngoba konakele wayimanje nje kwamama kunzima ngisho ingane zami nje Jesus Nkosi yami kufanele baba kunenkinga uyabona manje mangabe ngiqala nguprofeta baba mina mifuna ngingayikhuluma indaba kakhulu yakwakho noma yasemzini wakho ngoba emzini wakho vele ngeke into zihambe kahle ngoba nithakathwa yilo baba owangena uma wakho lo baba vele washonela unkosikazi wakhe wabe sezongena uma wakho nayi inkinga Nkosi yamakhosi nayi inkinga enibhekene nayo baba uyangizwa mkhulu unkosikazi wakho njengoba manje ngiprofeta kunomuntu ovelayo egameni lokuthandaza kunomuntu owamthatha owamlobola wena wakantuli kodwa lo muntu wakantuli menishada naye kwangathi kuvuka inkinga ngoba namanje mkhuluma sihlola silalela umoya ongcwele kakhulu kunento ebefuna siyikhulume ethinta izingane za kunengane yakhe endala ekuthi Jesus my God kunengane yakho endala oyibiza ngonkosana wena leyo ngane yakhe endala mkhulu njengoba mina ngizwa wena ugula uzothi mase ushonile wena ngoba uzodlula emhlabeni uzothi mase ushonile ibe nenkinga leyo ngane ebizwa ngonkosana mefuna ke nikhulume nonkosikazi wakho nihambe ke niyohlala phansi nikhuluma udaba yale ngane ngoba kunenkinga ethinta ingane nake naxabana nibanga indaba yengane uthi ningana izalwa uwena yebo mkhulu ngoba ngasengisayidile ngithi kwayona nje angisayidingi kodwa ngabona ukuthi unkosikazi lento ayiphathi kahle wanasemndenini nje lento siyayikhuluma izinto nje zavezaziwe kunomuntu
wakantobela, kunomuntu wakantobela utshela unkosikazi wakho ukuthi isikhuni sisho njalo. Kunomuntu wakantobela ohlala endaweni yaseDazini Hook wathi uNkulunkulu ma singajula ngomoya ongcwele kwaba khona ukucabana wena ngoba lo mfazi wamthola kumuntu wakantobela. Manje wena wakhipha umuntu, ukhipha umuntu kanti ukhipha umuntu. Ay Jesus my God, kunomuntu enabangana umfazi wakantobela ukuze uthole ukukhululeka baba emoyeni wakho, ngoba manje uyagula njengoba ugula kwamfazi wakushiya. Ukuze uthole ukukhululeka ake uhambe uyokhuluma nonkosikazi wakho, nixhumane nikhulume, ingane ihambe ekubabwayo. Le ngane endala iyalinxabanisa kanti nayo ingane iyamazwise. Kahle kahle wena kudlalwe ngawe emkhulu, kodwa ke ake ngikhulume lento bese ngiyadlula emhlabeni ngoba kunenkinga. Wena uzodlula emhlabeni ugula kuyimanje uke walala esibhedlela mkhulu 2 weeks wena. Jesus God, uke walala esibhedlela ngibona umthungo esifini sakho kuthiwa kuyokhishwa into eyima-goldstone emzimbeni wakho, kwathiwa khona amatsha. Lalela kwaleyo nto idliso, kunento eyidliso eyahamba yagcinana seyigulisa ngoba lo mfazi wakho ekudlisile. Jesus God, uNkulunkulu baba kubusise. Ake ngikuthandazele baba ngoba inkinga zakho ziningi. Baba uhlala kuphi nezwe? Ake uzame mkhulu, abantu baseMpumalanga bayafika lapha ekhaya kakhulu. Bengikembombela bayafika abantu kakhulu bangalelizwe langakini. Ake ufike uzongibona. Ngicela mkhulu ungisize uma ufika uhambe uyethuneni laba bwakho leli engilibona eliminyama enama-tiles amnyama noma eline-tombstone eminyama. Ubesukha inhlabathi ngoba libiyiwe lethuna, besukha inhlabathi yethuna noma la kuqala khona ithuna ngezansi. Ufike nale nhlabathi yethuna, kunento engizoyikhuluma kodwa khona umuntu mengicupha le nhlabathi, khona umuntu owubaba owangena uma wakho, khona into ezokwenzeka kuyena. uNkulunkulu uzonisiza kodwa khona into ezokwenzeka kuyena. Ngiyathokoza baba. Ngiyathokoza baba, ngiyathokoza. Ngiyathokoza. Inetwork ayisekho kahle baba. Ngicela ukuthi kusasa ufone kule number ukhulume